Sanibonani guys, igama unqabile ngibasela amazwi la homecoming ngomhla ka-13 July. uMaNkwanyana uhambile koyivalela egumbini lakhe ekhalami inyembezi ebona kahle ukuthi cha ngampela uSifiso umqumbe phansi okokugcina ngishiselele kobandayo. Umane wayivula futhi ipholisi wayipheqa igama likaZethu belisalokhu limile laphaya lime nje guys, alindawo kuyabonakala ukuthi ngampela naye ukhona kuleli fa lelishile. Umane nje wacabanga ngesikhathi impela uSifiso ebhizi ebambana noZethu bewotawotwana, esho uSifiso ukuthi ufuna ukumphendula njengeqanda. uZethu ensitheka esho nanokuthi ungikwebhe nangale y'nzipho zenu ey'cijile eniy'fakayo. Ansitheke kakhulu uZethu elalela uMaNkwanyana obuhlungu akade eyibhekene nabo ehleli laphaya emzini wakhe ebekezela emshadweni, uSifiso ebhizi nesancinze esisha. Yo guys, umane uMaNkwanyana wangabe esapholisa amaseko wakhumula kwaleli duku leli aligqokile elimnyama phela alukuzile uSifiso. Wakhumula ngisho isikhafu girl, hhayi akakhohlwanga nawo ucuke-ke lolamnikeza lona nje lapha entabeni beye kwi-picnic. Waligqashula guys, walilahla phansi kubonakala nje ukuthi cha ugirl ngathi akasayimisele neze ngokuqhubeka nokuzilela uSifiso emva kwalesi sehlakalo. Hhayi-ke umndeni bukade udla i-breakfast-ke namhlanje, uma wakhe uMabuyi ehleli nabantwana, uVusi kanye-ke noNomalanga. Hhayi embathini bebona-ke uMaNkwanyana egqoke iphinifa elimbalabala eshaye nesikhafu esiwumbalabala kanye-ke neduku nje lombalabala. Hhayi cha baqala bonke bakhexa. Hhayi wabuza uma wakhe ukuthi hayi bo Mabuyi ukahle? Wathi ngi-right. Wasondela eduze kwetafula. uVusi washintsha ebusweni wathi hayi bo makoti kwenze njani? Yini le oyigqokile manje? Wathi hhayi bese kuyisikhathi. Wathi isikhathi sani? Isikhathi sani makoti? Uzohamba manje uye ekamereni uyogqoka manje iy'ngubo zakhe ezimnyama uhloniphe ubhuti. Wathi uVusi angizozwa ngawe mina, umncane kabi wena ukuthi ngingezwa ngawe. Wathi awukaze wamthanda ubhuti wena? Yini ndaba usheshe kangaka ukukhumula inzilo uphinda futhi awusitsheli nathi? Yini ndaba ongasitshelanga? Wathi ngithe Vusi mncane kabi wena, into kumele ngabe uyayenza ukuthi uye esikolweni. Hambani esikolweni nizobaletha esikolweni. Guys, uVusi uthe mase sesemnyango wathi wena Nomalanga woza wena. Waqeda wasikakazana isicapha ubhuti. Uma wakhe-ke uMaNkwanyana umbuze kahle ngesizotha wathi kodwa wenzani ngampela? Wathi ma ngithe sesifikile isikhathi sokuthi ngiyenze lento. Wathi luphi ulucu lona? Luphi ucu? Wathi nalo alukho. Wathi uyazi lento oyenzayo mntanami? Usidonsela amanzi amnyama, usidonsela amabhadi nje. Hhayi guys, uMabusi wamane nje wayithulela. Kuthe emva kwalapho bahamba baye ey'tolo-ke naye unina beyogrosa phela. Ugirl uphumela ngaphandle akana-stress ukuthi omakhelwane bazothini ukuthi yena nje iy'ngubo zakhe ezimnyama usey'khumulile. Qhubeka kuma wakhe eloke ebalisa ngokuthi umdonsela amehlo abantu bazothini ngale nto oyenzile. Waqhubeka-ke naye-ke uMaNkwanyana wayichaza ukuthi hhayi mina amabandla bengingikwazi ngiqhubeke ngizilele indoda ebikade ibhizi bepenyeka nesancinza phambi kwami. Okuphezu kwako konke lokhu, yebo yena uSifiso akasekho emhlabeni kodwa imali yakhe isahleli loya muntu wesifazane loya iyamlandela uZethu. Ngisho yena amnqabe ukuthi abe umyeni wakhe emva komshado wamlahla. Wathi hhayi bo wamlahla kodwa nawe nje wamlahla wagcina udubo uthi ufuna ukuya kini. Wathi kulungile ma kodwa nawe uZethu wamlahla kodwa buka imali iyefa lakhe uSifiso samlandela. Ngeke ngikwazi mina ukuthi ngiphenduke isilima, ngaba yisilima kakhulu kabi mina kuloya mshado, ngabakezelela izinto ey'ningi kabi ukuthi ngaphinde futhi ngiyobhekana noZethu ngisho ngale kwethuna. Hayi bo guys, Mabuyi unyanyile wathi yabona-ke mntanami kulungile. Kuthe kusanjalo kwaqhiphuka uplastiki guys, koplastiki laba kade bephethwe-ke uyena uMaNkwanyana kwaqatha kobhanana. Washo uma wakhe wathi ngishilo mntanami ngathi uyidonsela amanzi amnyama. Yabo lokho okubona manje kusakuncane kuyeza kukhulu. Njengoba ukhulumulile lezi ngubo lezi zokuhlonipha umyeni wakho, wena umakoti wakakubheka futhi engabe wenza usiko lakakubheka. Ungakhohlwa ukuthi wena wagana khona, ungabheki iy'nto ey'ningi, wena bheka ekuthini uhloniphe usiko lakakubheka. Hhayi guys, baqatha kobhanana. uSifiso-ke nawe uyalwa-ke manje,
qatha kobhanana, uqhephe koplastiki, uhambe bagodle ngezingalo-ke guys. Umabuye-ke oplastiki-ke manje sebeqashukile. Hhayi, bathe sebebuyelile-ke endlini, wahlala wajula kusofa. uMaNkwanyana weza uma wakhe futhi wathi cima i-TV. Hhayi, wathatha i-remote ugirl wayicima. Wathi ongitshele-ke uzomtshela nini uzethu ukuthi ukhona lapha emafini? Wathi utshele uba? Wathi wena phela njengoNdlunkulu. Wathi angeke ngiyenze mina leyo nto. Wathi hhayi bo, ngiyakukhuza Mabuyi. Wathi ma, loya muntu wesifazane angeke athole ngisho isenti kule mali yami. Akukhona neyodwa into ezophuma eyami ezoya kuloya muntu wesifazane. Wathi ngithe kuzomele uhambe uyomtshela uzethu ngale ndaba. Wathi mina ngeke ngikwazi ukuphinda ngibhekane naloya muntu wesifazane ma, njengoba ngikutshela nje. Uzethu angeke athole ngisho isenti elimnyama kule mali le. Wamane nje uma wakhe wathi lalela lana-ke ndodakazi yami, yabona siyoyicela ivuthiwe la kuwena. Ugeze izandla uma wakhe, sekhuze kwanele. Kupheli-ke lapho. UVusi lapha esikolweni-ke kunalo mngani wakhe omhlebezela ushevu. Eloke ethi njengoba uSifisa ngasekho nje kumele angene haxa ey'cathulweni zakhe, kucace ukuthi uyena oseyinhloko yakuloya mndeni wako ukubheka. Usho kahle ukuthi yabona wena, njengoba nje uMabuyi esekhumulile iy'ngubo zokuzila, uzowudayisa loya muzi, nizosala ningenalutho. Nakhona lokho uzophinda athathe ngisho le mali yefa labhuti wenu ayidle yedwa, anixoshe. Hamba wena ufike lapha endlini unkonkomale, kubonakale ukuthi manje wena indoda. Hhayi, uVusi-ke guys wenza njengoba kushiwo. uMabuyi-ke bekade efuna ukubuza kuVusi ukuthi usithathaphi isibindi sokuthi amkhulume naye ngale ndlela akhulume naye ekuseni, ambuze ukuthi kungani akhulumile indlela ngoba phela uyingane yena. Wafika kahle vele uVusi kungathi umcuphile. Uthe suka lapho wathi yazini, ayikhona into ongayikhuluma nami wena. Umthandi wena ubhuti, usuyibonakalisile. Wathi wena, usithathaphi isibindi sokukhuluma nami kanje? Wathi yabona into ezoyenza, uzohamba manje uyogqoka leza y'ngubo njengamanje. Wathi hayi bo, weVusi ukhuluma nobani wena? Ukuphakamisela mina izwi? Yabona wena mfana, ngizokuxosha wena le ekhaya. Yeyi guys, wabe ukusho lawo mazwi kusho ukuthi wabona ukuthi umngani wakho beqinisile ngampela. Umngani wakhe bekade ehlaba esikhonkosini umethi ngampela uMabuyi uzobaxosha. Umane nje wambuka kabi, waqeda washaya unqa omkhulu guys, ofike wananela ngisho le ekhishini guys. Unqa womfana omncane uVusi enxaphela uMaNkwanyana. Yabona guys, uhambile uSifiso ushiye kumabhekedwana lapha endlini. Yazi impela iy'ngane ekade zibonakala engathi impela ziyawuthobela umthetho zishintshile. Ngiyambona uNomalanga, hayi cha usa-right. Yabona uVusi guys, phumile esandleni ubhuti, and uMaNkwanyana kuzomele elwe 10 times more mekuthi ufuna ngampela ukuthi amelane naleya ngane ngoba khona impela okusina kumjeqeza. Guys, aphela lapho kamazwibela namhlanje. Ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngibasela mazwibela